Kodwa ke isifundo lesiwelile ukuthi ubobakhetha abantu, ya ubobakhetha nje abantu ntombazane, akuyena nombani umuntu oyokuyeka njengalabo abahlezi bekuyeka. Mina ngizokunyisa uzonya, mina ngizokunyisa mina. Kufika lapha kulokhuze ku-WhatsApp wami kuyangifonela abengibhizi njengoba vele ngihlezi ngibhizi nje empilweni, uyabo ngibhizi. Nginaka indaba yekhampani yami engiyivulile ukuthi kuqhubeka kanjani indaba yayo, uyabo. Ngisazosenza ke leso simemezo lo official sengimaketha ngoba nginenkampani yami ethi mina engiyivulile. So yena ke uthe mina ngisemgedeni ngiyajikijelelwa ukudla, uthi kunabantu abangijikijelela ukudla, nabo labo bantu ubagaguleka ngamagama very recklessly. Wabiza nje abantu abahlonishwayo wabagagula ngamagama ewumfazi isinomi kanjani kwi-public, kwi-social media, uyabona. Uthi labo bantu baphakela mina ngiyintsha nje esemgedeni, bayangiphosela emgodini, bayangiphosela. Kushuwelile emchunu. Mengabe sengimshaya kule video engisititshayo, sengingena onwayindunu la, sengingena ikhotha ngquza zizokhomenta amasimba lana zithi ngimshayelana umuntu wesifazane. Lo muntu wesifazane nisuke nikuphi nina eyisa? Benikuphi enza i-VN engisukela engeyisa laphana? Benikuphi engibiza ngesiphukuphuku, engibiza ngayo yonke into engenangqondo angibize ngayo? Benikuphi nina zintsha? Ngikushayile vele isifebe lesi, ngisinyisile nje, uyabona. Akusanganwa la komakhanya.